Sibingelele emakhaya, sibingelela namhlanje kuyiholidi lomhla ka-1 May. Sibingela singapha Claremont kuthiwa ise-KK kaDabeka. Yebo, lapha esikhona namhlanje sinibingela sivela kwenhlangano ithweleni okhuluma uMduduza Mkhwanazi. Siceliwe komndeni wala e-KK ongathi waba nenkinga yokuthi kulimala umntwana wabo. Manje bacela usizo, sebezamile kodwa usizo abalitholi. Nathi-ke sebethe ake basithinde njengenhlangano ithweleni ukuthi sizame ukuzobalekelela. Isimo sabo-ke bathi balimele lo mntwana engathi wadubuleka ngesimo abangazi ukuthi wayedubuleka ndlelani, kodwa umntwana uphile nokukhubazeka njengamanje, uhleli ekhaya akafundi. Badinga usizo ukuthi umntwana akwazi ukubuyela esikoleni ukuze akwazi ukuqhubeka nekusasa lakhe, naye angagcine ecwaseka. Kodwa-ke uzosichazela uma wakhe umntwana ukuthi-ke ungubani igama lakhe, nokuthi-ke kwenzakalani kahle kahle, nokuthi-ke la befisa khona sibasize ngakho. Sanibona sisi. Yebo, sanibona njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Sikhona ba? Khuluma noMbali Mnguni. Yebo sisi. Yebo. Lana ngize ngodaba lomntwana wami uLwandile Mnguni, i-firstborn. Una 15 iminyaka njengamanje. Shuthi ngo-2021 kwaba nenhlekelele eyenzeka. So khona la ngaphakathi kwi-section D wehleli nabangani bakhe eStamkokweni. So ngeke bona ngabangani bakhe bezongibiza bezongitshela ukuthi umntwana uwile, abazi ukwenzekeni. Hayi, mengifika impela umntwana sithola ukuthi ulimele ngenxa yokuthi indawo ababehleli kuyona indawo ekuphuzelwa kuyona. So sasola ukuthi mhlambe umntwana ngenze ukuthi washawa ngebhodlela ekhanda because le ndawo abaphuzela kuyona amabhodlela alahlwa noma kanjani. So ngithathe umngani wami uma wakhe sineyingane zandawonye naye uSilindile Ngcobo, simthatha umntwana simphuthumise eklinikhi ngenxa ukuthi nabo abathulanga usikwenzekeni, bafonela eRK Khan ukuthi mhlambe bayebona bazothola ukuthi kwenzekeni kumntwana. Sihambe ngalo usuku kuyisonto, ngosuku alimala ngalo kwakhankaswa la iANC, kodwa futhi-ke indawo vele ejwayele ukuqhuma kwey'bhamu. Nakhona-ke ababedlula ngakhona babesho ukuthi babe-celebrate indaba yokukhethwa kwekhansela. So asazanga-ke ukuthi inhlamvu yaqhamuka kuphi. So mesemphuzumisa esibhedlela. Zaqhuma ibhamu kade kukhankaswa? Yebo, zayiqhuma. Okay. Yebo. So ngekathi sesimusa eRK Khan ngafike senza yonke into efanele siyenze eRK Khan, ngaze ngabuya ebusuku ngalolo suku. Into eyenzeka la ngabo 1. Kwathi ngakusasa ubaba wakhe uhamba umcheka ila kumsumluko, ila afika athola khona ukuthi umntwana kahle kahle udubulekile ekhanda. Nakhona lapho sebetholile ukuthi umntwana unokudubuleka eRK Khan, ayikho imizamo abayenza. Ngoba wahlala isonto lonke silibele simcheka sithola ukuthi into ayenziwa yona ufakwe idrip kuphela. Ngilibele simcheka umntwana simcheka ngolunsuku ngisamcheka kulolo sonto ahleli kulona eRK Khan, kwaba nesiguli esingitshela ukuthi umntwana uye waphaphama. Kwayekona ukuthi onesi babengekho eduze, uye waphaphama umntwana wathi ukudlala kancane. Emva lokho kwathi isonto elilandelayo ngomhla 11 ngoba engene umhla 3 October, mhla 11 October umntwana basitshela ukuthi bacela simlande. Hayi, sijabule sithi umntwana mhlawumbe sekhona umehluko owenzekile. Mesifika umntwana mesimlanda ukuyikhoma, bathi sicela simthathe umntwana naba basazi nabazoyenza ngenxa ukuthi mhlawumbe thina khona imizamo esingayizama. Isibhedlela sisho njalo? Yebo, isibhedlela. Asimdlulisi ukuthi ukuthi isibhedlela. Isibhedlela sathi sithumbezile ithombe eAlbert. Bathi Albert imnqabile umntwana. Ngezizathu indlela alimele ngakhona. Yena udokotela esasikhuluma naye wachaza kanjalo ukuthi unqatshiwe Albert. Kanti vele indaba yakhe wathi esanda kulimasa sabona ukuthi usiza sitholi khona esalapha eRK Khan, sabe sizama ukuthola usizo safaka kuma-internet. Khona usisi okuyena wasiza sasikhuluma naye uWelanga because indaba yakhe yaphuma nasephepheni. So mephuma umntwana-ke size naye la endlini, kuphoqeleka ukuthi kufika umndeni, wathi umndeni cha ngeke sikwazi ukuhlala nomuntu okwikhoma ungadli ungenzi lutho.
futhi ke esengekhaza ntambama oseqala sezwe inhlungu esebubula. Bathi umndeni asimbuyisele eklinikhi bambuyisele esibhedlela. Ngoba ngesikwazi ukuhlala nomuntu okulisimo akusona. Seniphumile esibhedlela nabuya naye. Sabuya naye Ekuyikhoma. ekwikhoma. Engakhulumi. Wayengenzi lutho. Mhlawumbe Esibhedlela nikhipha umuntu equlekile nje namthwala. kwakushiwo khona esibhedlela ngoba athi asimthathe. Namqukula. Samqukule. Sasiqasha imoto. Engakhulumi engaboni. Engaboni engakhulumi engenzi lutho nje umuntu nje ohlezelele. Okay. Mhlawumbe sifika la kwaku2. Kwaphoqeleka ukuthi ke sibonisane somndeni sambuyisela ke eklinikhi sabuyela esibhedlela. Ngalo usuku aphume ngalo. Kumsomlu mhla 11. Mesimbuyisela mase siqhubeke sifuna usizo sixhuma nalo sisi lo welanga. Nobhuti nobaba omdala wakhe. So kubibona abasisizayo ukuthi bafonele eArkekan ukuthi bacela umntwana adluliswe. Sekuphoqa lapho ngenxa usebeze bamkhipha umntwana bengamsisi. Ngoba nakhona usuke samlanda ngalo babazi ukuthi siyamlanda umntwana, samfica umntwana esembhedeni omanzi, wemanzi ngisho inapkeni. Ukumazi kwakusuka la gamanxa kwehla ngemlenze. Bebengamshintshile. Ngoba bebazi ukuthi siyeza kwafaya umntwana bamklini cha bangayikhathaza ngalolu suku. So baba omdala ke nalo siswelanga ebasiza ukuthi umntwana agcine sedluliselwa eAlbert. Kuyona le Albert abathe bamnqabile. So ngicanga ukuthi wahlala only 1 day or 2 days bangifonela bathi umntwana siyamdlulisa ke simusa eAlbert sicela ube khona ekseni. Angempela ngenze njalo ngihambe ngeAlbert eArkekan ngilinde iambulance sihamba umntwana simdlulisele eAlbert. Mesifike eAlbert bemcheka mase beyabuyela kumina bangitshela ukuthi umntwana sekune damage esinkulu kuyena. Sene damage enkulu. So into ethina singayenza njengamanje ukuthi sicela usayine ukuze sikwazi ukuthi senze yonke into esenzayo ngemvumo yakho. Nayo impela ngisayine ngenxa ukuthi ngidinga usizo. Kodwa nakhona ngase ngilindele nomntwana ngendlela umntwana ahlala ngakhona engasizwe. Bamoma kupoison wahlala eICU until baze bamkhiphe eICU wayewodini eAlbert. Wahlala nje ngoba wangena ngisanoma 11 ngoNovember. Emva lokho mase bayangifonela ukuthi umntwana bacela umbuyisela eArkekan. Ngithi mina iArkekan angisayithembi ngendlela enze ngakhona. Asikho nesinye isibhedlela mhlawumbe angalulamela kusona. Bathi hayi bazomisa eHillcrest. Bamtransferele ke eHillcrest because bona bangitshela ukuthi bafika umuntu bamsebenze mase ebuyela kuleso sibhedlela ade kusona. So bamisa eHillcrest ngenxa ukuthi sinama complaint ngeArkekan. Ilana ka afike walulamela khona. Okay. Wayelimele kephi enhlamvu engene kephi ndawo? Inhlamvu ila. Ngoba engimonyeni kwakhe upoison inhlamvu ayikhishwanga. Ibathi isebuchophe ngeke bakwazi ukuthi bayikhiphe. Inhlamvu yaqhamuka phezulu. Shuthi inhlamvu yaqhamuka phezulu yawela kini. Nakho shuthi mhlawumbe yafika ingisenawo amandla. Ayaziwa yayidutshulwa ubani? Ayaziwa yadutshulwa ubani. Nakhona epolice station bagcina nje ukuthatha istatement. Ngaze ngagcina ngilahlelwe ifoni. Kodwa nje ngisenefoni abakaze beze bazochecka ukuthi umntwana njobe ulimele kiphi indawo mhlawumbe ibona ababengatholi inhlamvu eqhamuka ngakuphi. Njengamanje nifisa sinisize ngakho thina loba nithinta nithweleni ikuphi? Shothi umntwana since ephumile ke esibhedlela nakhona since sasesibhedlela eHillcrest basicela ukuthi umntwana ngoba bona banayi psychologist bacela ngiyibuyele esikoleni sakhe ngoba befunda u5 elimali esezobhalela uDecember. Bacela ngibuyele esikoleni ukuthi bamzamele ipsychologist. Waseyathi ilento lena isocial worker wasinika nenamba ukuthi unike nothisha omkhulu
ukuze ngikwazi ukuxhumana ngimchazele indaba yesimo somntwana. So sagqiqa nje umntwana impela esasesibhedlela sigqiqe esikoleni waze waphuma sigqiqe esikoleni singalitholi usizo. Saze saya elentweni ka-education sagqiqa nakhona sithola usizo. Sachazelwa omunye osebenza khona ukuthi ucela ukuthi siye e-RK Khan because abaningi abazali bezofuna i-psychologist ingabasizi. Ucela siye e-RK Khan sofuna khona usizo, akhona ama-psychologist. Ngaya ke e-RK Khan, i-RK Khan bafike bangitshela ukuthi bafuna incwadi kadokotela. Mekuthi umuntu o-attend isikole kube yasesikoleni. Kwayikona ukuthi akukho la attenda khona. Nakhona futhi into eyangishaya esibhedlela siphuma satshela ukuthi uma umuntu i-patient yakho usuyithathile yaba ngakuwena, thina asibe sakwazi ukukusiza njengomuntu osuke ela ngaphakathi sikwazi ukubona zonke izinto. Yes. So sizamile nangasekhaya ke kusisi wami wazama ukuthi aye eklinikhi yangasekhaya, wafika walithola usizo la dokotela ukuthi athole psychologist ePortshepstone. Nakhona ithe wambiza kanye ngonyaka odlule. Wambiza ngicabanga ukuthi kwaku October embiza wam-attend. Kuthe mase kufanele attend ngoDisemba wafona wathi uyagula. So salinda ukuthi shuthi uzobeka enye inyanga ne-date. Nasekhaya babebhala ama-details abo ke. Akaze kaphinde afona. Mase yabona isikhathi siyahamba, shuthi nalonyaka lo uzohlala. Wakahle kufanele ngabe useyafunda kufanele ngabe njobe elimale na 13 mhlawumbe eno-14 kufanele ngabe ubesebuyelile esikoleni. Akafunde mina ngihlele ekhaya. Uhleni ngenxa ukuthi sishawe indaba yama-psychologist. Bathi azokwenza nama-psychologist yini azoyenza? Iy'kole zalana zamnqaba ngoba isithukuna bafike bachaza ukuthi umntwana angisakhumbula. Bafike bachaze la ngikhumbula khona iselanga la ngihamba naye umntwana. Ngenxa ukuthi uthisha ngazi wabona isimo akusona wathi ngeke bakwazi ukumthatha umntwana fanele afunde ezikoleni ezimalana naye. Ngiyakwazi ukufunda kule zikole zala bazomcwasa abantwana kanti futhi ke kahle kahle udinga abantu abawufundele lo msebenzi njobe kulesimo lesi akusona. Uthisha omkhulu usho njalo? Noma isikole ubanisho njalo? Miss noma umemshongwe noma umiss ushongwe. Uthi umntwana akakufanele ukufunda lesi sikole? Yebo. Udinga izikole like ezinabantu abanjenganaye. Yini umntwana unenkinga mhlawumbe engqondweni ukhonda aphazamisele engqondweni? Hayi thina ngokubona kwethu kwamanje umntwana simbona engaphazamisekile ngokomqondo. Yebo yena phela ukulimala kwakhe kunezinye izinto vele engeke safana nasekuqaleni. Kodwa ngokuphazamiseka asubuni inkinga okwamanje. Okay, enifisa ukuthina ukuthi umntwana abuyele esikoleni? Ukuthi umntwana abuyele esikoleni. Nakhona engathi ukube kuyenza bese ngangcono besothola mhlawumbe noma i-private psychologist ukuze kukwazi ukushesha because ama-psychologist la uhulumeni mhlawumbe nangonyaka uzayo ngabe ehamba. Nesikole ngoba angisebenzi mhlawumbe ukuthi kuyenze ukuthola isikole ngathi athola isikole mhlawumbe azokwazi ukufunda khona ngemali yakhe. Hayi le zikole ezibizayo. Hayi siyabonga siyazama. Njengomzali kuphatha kanjani wena ingane yakho kulesi simo sonke? Njoba nje alimala inhliziyo yami ayikho right. Ngihlezi ngimcabanga ngendlela ayiyona kodwa ngesikhathi ngeke ngibonge ukuthi ekulist uNkulunkulu wangipha enye chance yokuthi siqhubeke siphile. Kodwa nje kulimaleni kwakhe izinto eziningi ngiyambuza uyasala. Konke isikhathi esiningi kuningi sekuhlezi kubheke mina. Uyena yedwa umntwana naye? Bawu2. Oh. Yebo. Usakhuleka noma bephuma beyodlala ngaphandle lapha?
Ngiyakhululeka ngoba usakwazi ukudlala, useyakwazi nokuthi athi ukuwalker nje isikhashana isijana for ama-exercise. Nokuthi-ke ngiye ngibakalela isikhathi-ke ngoba phela la ibhamu hlezi iqhuma nomnini. So nginesikhathi sokuthi ngibabize babe ngaphakathi endlini. Okay. Hayi, ngiyabonga sisi. South Africa niyayizwa-ke le nkinga sibhekene nayo ekhaya. Okuyinkinga yokuthi kwalimala-ke umntwana wabo. Isikhombisa-ke njengezwe ubungozi bokuqhuma kwezibhamu ezingakhontroleki, nohulumeni futhi osehluleke nje wancama ukuthi angayikhontrola izibhamu, nokuvela nje abantu basuke badubule phezulu singekho isidingo, not knowing ukuthi ukuhamba kwaleyo nhlamvu uma la eyokwahlela khona isuke iyokwahlela kephi, izokwenza umonakalo. Nakho-ke sesuprovile-ke siyawubona umonakalo owenziwe yilezi ibhamu evele nje iqhunzwe ibhekise phezulu. Kube mnandi umuntu oqhumisa isibhamu engazi ukuthi lenhlamvu ayi-discharge-ayo kuleso sibhamu sakho ukuthi iyowelaphi, lapho iyowela khona indawo enjani lapho iyowela khona. Nansi-ke inhlamvu esiyilimazile ingane. But-ke okwesibili futhi okuthusayo ile discrimination ezingiyizwayo, because there is no report ekhombisa ukuthi umntwana uphazamisekile engqondweni, akekho fit ukuthi angafunda ezikoleni zikahulumeni kanye nezinye izingane, except ukuthi mhlawumbe icondition yakhe ukuthi ngoba nakho mhlawumbe uhamba mhlawumbe ukhubazekile, but-ke okungamvimbi ukuthi ngeke akwazi ukuthi afunde ezikoleni zikahulumeni. But bafuna nje i-report ngokumbuka emehlweni bese bona beya-conclude bona ukuthi bathi ngeke afunde esikoleni sikahulumeni, of which-ke kuyathusa uma kusa nothisha noma uthisha usangakwazi ukuthi acwase ingane athi izozibona ukuthi yona ayifani nezinye izingane ezikoleni zikahulumeni. Ingekho incwadi ephuma kudokotela noma i-psychologist or i-social worker emchaza ukuthi mhlawumbe akekho fit ngesimo sengqondo ukuthi angakwazi ukufunda kuleso sikole sikahulumeni. But-ke imethe sizokwazi ukuthi siyilandelele sibone ukuthi ama-right akhe umntwana ahudwele phansi kangakanani, nokuthi-ke simsiza kanjani ukuthi akwazi ukubuyela afunde esikoleni. Sizokhuluma-ke nobaba wakhe njengamanje okuyena umuntu obesixhumako sicela sizomlekelela sizwe naye iside lakhe njengomzali njengobaba ukuthi yena ngabe kuphi afisa ukubeka kulolu daba esibhekene nalo njengamanje. Njengamanje simukela ubaba wakhe umntwana fethu, siyakubingelela. Yebo, ninjani? Siyaphila ninjani? Hayi, siyaphila. Fethu kade lokho kuxhumana ngocingo. Bona sesiside isikhathi silosixhumana kungenzeki. Hayi, tatata nje mfethu. Basenze lafika nawe ukuthi ukwazi ukuthi sikubone. Hayi, sijabula kakhulu baba ukuthi ngigcine nifikile. Ngoba usizi yona into esiyidinga kakhulu. Sesizamile akukho la esingayile khona ngoba njoba desho nje uma wakho uthi kwa education sibuya khona, ezikoleni zonke sibuya khona, akukho la esithola khona usizo because basikhomba ngapha besikhombe ngapha, nalaba sikhomba khona siyafika kodwa still usizo sife singaluthola. Bathini ka education bafike bathini? Kwa education sayo kokuqala kwafika kwathiwa akekho lo kuyena ophethe, saphindela okwesibili esafike samthola wathi bona into abayenza bamukela umuntu okhishwe esikoleni ngokuthi akaperform kahle esikoleni, bambona ukuthi unenkinga, so uyena umuntu abamukelayo abakwazi ukuthi besisize benganayo report ephuma esikoleni. Isikole sakhe sinenzela ngereport. Isikole saqhiqa kakhulu, ayikho report eyaphuma because sathi masikhuluma khona thina okwethu kwawukuthi maye ephuma esikoleni sasithi sifuna ukuthi abuyele khona ngalonyaka aphume ngawo, sithi sizomkhipha simqhube ngewheelchair simuse khona obe sahamba ngewheelchair. Esikoleni bathi ngeke besakwazi ukumukela ngesizathu sokuthi usekhishiwe kwisystem, so abasakwazi ukuthi bemthathe because thina sasithi sifuna ukuthi eyokhumbuza ukuthi izinto zonke ade eyifunda akwazi ukuthi mayese kwa grade 8 ayese right. Esikoleni ngeke into abayisho bathi bekwazi ukuthi bemukele, futhi ayikho incwadi abazosinika yona ngoba ulimale vele akazange abuye emva kubelimele. Kwaphela kanjalo ngendaba yesikole. Njengamanje uhleli nje ekhaya. Uhleli nje from 2021.
Uyafunda ezinye izingane akafunde. uhleli akafundi njengamanje yona into esikhalela kakhulu ukuthi ongcono atholeke noma isikolo ngoba ama-psychologist siye samzamela esikoleni i-open air sithi sifuna khona kwathiwa kufunakala i-psychologist kuze kuzoba ukuthi bamthole ne-report ephuma kwi-psychologist nayo futhi ayizange sikwazi ukuyithola because isibhedlela ade sihamba lesi sangasekhakoma wakhe nakhona futhi akayitholanga lokugana i-psychologist yakhona nala sesizamile kakhulu asiyitholi akukho la sisizakala khona endaba ye-psychologist. Okay, nifase nithole i-psychologist sinsiza ngakho. Ukuthi sithole indlela yokuthi egcine ngene esikoleni mawukuba iqala kwi-psychologist kuzoba leyo process nje kodwa egcine ebuyelile esikoleni. Psychologist nokuhlangana esikoleni. Yeah. Okay. No, ngoba mama sesichazele okuningi mfethu kulungile. Siyabonga. Yebo konke kunjalo impela. Siyabonga. Siyabonga. Ake sikhulume nalo ibhungu leli. Ijongo leli kuyilona ke esize ngalo la ekhaya ngodaba lwakhe. Nani South African kwazi ukumbona nani niba ama-judge enu ukuthi ngabe lo mntwana akekho fit ukuthi angakwazi ukungena esikoleni sikahulumeni kwi-normal school eneyingane esifunda ey'koleni ka-government. Njengoba kuthiwa ke nje akekho fit ukuthi kufuneka kuma-special school. Ake sikhulume naye sike simuzwe mhlawumbe ukuthi naye ukusiphi isimo sengqondo nawe ke ekhaya lapho zoba yi-judge. Siyabonga baba. Naleli jongo madoda. Kunjani ndoda? Angiyaphila. Ubani igama ijongo? Lwandile wakamnguni. Neminyaka emingaki? Na 15 Uzalwe nini? ngoDisemba Uyiphi date? ku 2008. 2008. Yeah. Mhla kabani? Mhla 7 December. Uyazi birthday yakho ukuthi nini? Yeah. Hayi mhla 7 Uzalwe nini? ku 2008 Yeah. ngomhla 7 December. Okay. Yeah. Ulima ufunda ba? Grade 7 Kusiphi isikole? ekujabuleni. Usamkhumbula uklathisha wakho? Yeah, ngisamkhumbula. Sengcobo. Sengcobo. Yeah. Ubonza ziphi ifundo? English, Zulu, maths, technology, life orientation. Noma phela singeke sibale zonke kodwa nje usayikhumbula ubuzenza. Yeah, Ubhala ngasiphi isandla? go right. Ubhala ngo-right. Yeah, Usakwazi namanje ukubhala? yeah, sakwazi. Nasemehlweni uyabona kahle? Angiyabona kodwa ngifake izibuko. Okay. Yeah. Uyakwazi ukubhala wenza yonke into uyakwazi nokuyenza? Hayi konke konye ngiyenzelwa konye ngiyakwazi. Ngisho lokho kwesikole ukuthi uyakwazi ukubhala, uyakwazi ukuthi Yeah, ngiyakwazi ukubhala. nento ekhulunywa uthisha uyakwazi ukuthi uyizwe. Yeah. Hayi ngizoyizwa yona ngizoyibhala. Yeah. Usakhumbula ukuthi wawulimale kanjani? Ay. Cha, mina ngeze ukuthiwa ngadubuleka ekhanda kuphela. Uyalikhumbula ilanga walimala ngalo nabangani bakho? Cha. Manje uyafisa ukubuyela esikoleni? Yebo, angiyafisa. Ndifuthi sengikhumbula. Esikoleni. Yeah. Uphatheka kanjani imbona izingane ekseni zihamba zesikoleni usala wena? Hayi kubuhlungu kona. Yeah. Yeah. Ukuhamba uyakwazi ukuyihambela? Yeah, angiyakwazi ukuhamba. Awusukume uyojika lapha lesa stepbase lesa. South Africa ngifisa simbuke lo mntwana lo yabo ukuthi yini esingamenza ukuthi a discriminate esikoleni sika government kuthiwa akekho fit except icondition yokuhamba kwakhe ngoba wadubuleka yamlimaza lelo hlangothi olingala kodwa ke njengoba nimbona nje uyakwazi ukuhamba
nento esikhuluma nayo la nayizwa nje ukuthi ayikho into mhlawumbe ngathi imphazamisile ekhanda, ukhuluma nje yonke into njengoba injalo ukuthi ke mhlawumbe yini le abayibonisa esikoleni sengenza ukuthi mhlawumbe imenze yena ayibone ezenyeza kwabanye abantwana basesikoleni. Asazi-ke imithetho yaka-government ukuthi ithini ey'koleni, but ke okungiphatha kabuhlungu ukuthi ayikho i-report ekhona isikole esirefeya kuyona mhlawumbe ukuthi ngeke sikwazi ukuthi sim-accept, ngoba phela ibikhona i-school feeder efeeder leyo high school, but ke uma leso sikole siyifeeder singayenzi i-report emrecommend ukuthi uyakwazi ukuthi adle kwelinye class kanjani, but ke asazi. Sicabanga ukuthi nawo umnyango sizothola ukwazi ukuthi ke usinike mhlawumbe way forward ne-clarity kule matter yomntwana ukuthi kwenzakalani, ngoba unelungelo ukuthi eSouth Africa kufanele umntwana afunde. Noma ngabe kuthiwa kunjani, umntwana unelungelo ukuthi akafunde abe nesiliqhakazile. Uyazihambela lo mntwana, akahambi nga-wheelchair, yonke into ayikhulumayo nje niyayizwa ukuthi iqondile nje inkulumo yakhe. Hayi Jongo, Yeah. uthanda ngiphi music? Ngithanda amapiano. Udlala amapiyano? Yeah. Uyakwazi ukujiva nje? Ngiyazama ko. Yeah. Yeah. Manje mina ngiwazi amapiyano, mina ngazi uMaskandi mina eGospel. Vele mase umdala kuyaphela kokuthanda amapiano. Imaphi amaqembu waziyo amapiyano? Yini abizwa ngani ama-group amapiyano la, kuthiwa yini abaculi bamapiyano la? Hayi vocalist uTap and Gogo. Ubani? Wona amapiyano lawo? Abaculi. Hayi no, sizozama mfethu, sizozama nje ukukusiza. Sithi uNkulunkulu nje asiphendele indlela esizoyihamba nayo ukwazi ukuvuleka, ukwazi ukuthola ubulungiswa nawe ubuyele esikoleni. Hayi ngizobonga khona. Sizozama kanza ukuthi ngongamandla ethu. South Africa South Africa ngicela ukuthi ngempela ke uhulumeni mhlambe lesi sithombe sikanje imithetho yakhe ngathi angayiqinisa, but ke ngaleka uhulumeni nathi nje singabantu nawe wona ophatha isibhamu lapha ekhaya. Isibhamu phela sihloniphe mntaka baba, sihloniphe phethe isibhamu. Yabo, ungahambi ufuna ukubuka abantu ngesibhamu ukuthi nje uhamba uqhumisa isibhamu noma kanjani, ngoba njengoba ngisho ukuthi umonakalo owenziwa le nhlamvu osukuyikhipha awazi ukuthi ungakanani. Nanku siyawubona njengamanje lo waqhumisa isibhamu impilo yakhe iyaqhubeka nezingane zakhe zi-right, yabo, but ke le nhlamvu ayikhipha naye njengamanje umonakalo ewenzile. Umzali linyalwe ingane limalwe ikusasa layo, ngisho impilo yayo iphazamisekile ngomuntu nje wavula qhumisa isibhamu. Ukuthi noma kuthiwa siyajabula ke senisuthi kangakanani, but ukusutha niqhumisa ibhamu ukusutha okunjani lokho? Ngoba phela engikhona semahlathini, mhlawumbe ngcono ngisho emahlathini, mhlawumbe leyo nhlamvu ingawela ngisho phezu kwenyamazana, but uma uqhumisa isibhamu nje phakathi kwabantu, nabantu bakuyeke ukungakukhuza sokuhamba nabajabulele lokho nebakekeze uma ngabe uqhumisa isibhamu, bese uyibona ukuthi uyibhokoloko omkhulu ufuna ukusatshwe, but ke nansi ingane namhlanje ilimela. Asazi le nhlamvu eqhamukaphi. Siyezwa khona kuthiwa kwakade kunokhetho, mhlawumbe kukhona babejabula becelebrate mhlawumbe ukuthi bawinile. Asisho nathi ukuthi mhlawumbe ibona abaqhumisa leso sibhamu, kodwa ke kuthiwa ibhamu zayiqhumisa ngoba kwakade kunokhetho. Namanje siyokhethweni, ukhetho nokhetho malifika kufuna kube khona ozowina. Ngiyacabanga ukuthi lokho okujabula kulabo abayowina akungajabuli ukuze kusibeke esimene esinjengalesi. Awuhlukile nomuntu ophuza utshwala athatha imoto angene emgwaqeni, aqeda aginqa imoto elimaza ashayisa abantu elimaza abantu. Uma uthatha isibhamu ngoba ujabulile bese udubula isibhamu phezulu, uma uphuzile udubula isibhamu phezulu. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi mhlambe lesi sifundo esikanje nathi sizosiqwashisa ukuthi nawe ube conscious entweni osukuyenza. Siyabonga South Africa, sizozama ukukusiza umndeni kuya phambili. Sale kahle emakhaya.